Everybody's talking about what's this guy? Spamandla Mabonga. Oh, that nigga. You don't get to but live. good riddance, man. Remember he was threatening us last year? The podcast. Yeah. Ha! After we spoke about the tempo situation. Ha! Yeah, he gave me a call. He's like, hey, don't speak about me. What. Ha! But I was like, but dude, this is like public knowledge. And It's you're a not like we newsmaker. broke the news. Yeah. I didn't tell you guys. No! Ay, shoot mo bandile. Hi, my That man. nigga was No, he shook. called me. I said my address. I'm like, come. Yeah, you're right. I'm like, come on, nigga. But who shoot you like? Don't lie. But who shoot I'm you like, let's like? go, my man. Yeah? Nah, you're like, you were really for the shook. past year. And how did you react, dog? When he, It was so scary because he's like, you were DJing in Durban last week. I was like, yes. He's like, yeah, my goons were there. of course, I mean, he's huge in Durban. So, of course, if you're at Durban, his people will say, that, hey, that boy is here. Yeah. The guy, Miguelin. Yeah. Yeah. No, but eventually, because I know some gangsters too, I called up my gangsters. They chopped it up. Oh, you got goons? Yeah, goons, nigga. Hey, say kuluma ka so. That's me. Hey, that's a big one. Sanibonani guys, welcome back to our YouTube channel, my YouTube channel, your YouTube channel. So you just heard the clip of MacG. Angifuna ukuhleka because oh guys, MacG, so MacG is speaking about uMabonga lo oshonile odutshuliwe last week, right? Edutshula eSolo, which is a club, a restaurant eseSandton. Edutshula ebulawa ngenamabodyguard akhe amabili. Kuthiwa babulawela ukuthi babefuna ukungena ngenkani eclubini nezibhamu kube kungavunyelwe ukungena nesibhamu. Now we have found the reason also but first let's go back to MacG. So MacG spoke about ukudutshula kwamabonga last year because uMabonga was also kusho ngathi shooted was dutshulwa last year ekuphi kodwa eTempo, right, which is also another club. Nakhona wedutshula indawo zokubanga wezibhamu waxaba nomuntu ongaphakathi wadutshula embanjeni uyena wadubula kuqala wacishe washona wasinda ke wasevulela icala kahle kahle bese hamba icala njengoba bese shona manje. So we have discovered the fact ukuthi ube umashonisa, like ube umuntu ohamba ayolanda izikweleti zabantu. If mina ngumashonisa wena usafuna ukukhokha, khuluma imali enkulu ke futhi sikhuluma ngale mali zeni lezi niboleka lapha elokushini zo 20 rand uzala ubo 20 rand notho 1000 mhlawumbe izikweleti zo 500,000 half a million yabo noma ibhili umuntu enganjalo yo 200,000 bekuthunyelwa uMabonga ukuthi afike ahamba akubheke ukuthi ukuphi abantu bakhe fike bakulandela bakuthola ukuthi uhleli la eclubini uyaphuza kodwa ukweleta usibanibani half a million umuntu wama-10 bese enze njani kuMabonga nabantu bakhe bese bayangena ke bakusabise ke bakuphuca okhebe emoto noma bakuphuce noma yini yabo kodwa nje bafuna imali bafuna imali la ifike ukuthi awuyikhokhi imali bese benza noma yini. So apparently that day uMabonga went inside waya eSolo because ubekafuna ukungena ngaphakathi kunomuntu okoleta umuntu oyiclient yakhe eyolanda lo mali ukuze akwazi usaphuce lo muntu oyengaphakathi isikese emoto noma yini noma utshwala obusetafuleni wezosebenza ke kanti ke kuzothiwa cha yikho ke bangenkani ukuthi afuna ukungena nesibhamu, which also makes sense ukuthi that was also one of the reason why uyongena eTempo. Mina understand ukuthi yini wawungangilindi ngiphuma athi seniyazi singihlela ngaphakathi and akuvumelekile yini ufuna ukusabeka. I don't understand. Uyangibona ukuthi ngihlela ngaphakathi wena umqoqo wezikweleti uthunyiwe kumuntu engimkweletayo ngihlela eThashazi ngilinde phela ngiphume. Hawu wawufuna ungatheka ngaphakathi ngithi ngizophuma ngeke ngilalela ngaphakathi mengilala ke nawe uzolala ngaphandle. So I just don't understand it. So mabanga shuthi nje mosobizo ukufa Nkosi yami soke sekubizile nje ayike futhi into ongayenza nje ukufa nje kwamemeza kwathi woza la sengikhona. But now so MacG says, so MacG spoke about the incident last year, but MacG akabuya kwazobatshela abantu bakhe ukuthi usatshisiwe. Guys, uMabonga bekasabisa ayena umuntu oqala uMacG amsabisa osekhuluma usezenza into serious uMacG uthi yeah amtshela nami ngathi ngikusabi hayibo. I'm so glad the team is actually laughing at him. Bayabona ukuthi hayi namanga futhi wagwajwa ngempela. Guys, uMabonga besabisana yeza besabisa ngisho ama blogger akusabisa ukhulumile. I remember this other girl
uBuzzy B wamsabisa uBuzzy B wabhala wagcina inyamalele ngempela uBuzzy B kodwa washo wathi wena Lord indoda yakho nangisabisa so ke indoda kaLord ishep ibisabisana nje bikuso kumanje kade ebhaliwe kwenye blog ku Instagram before ashone 4 weeks ago wabhala wathi wathumela umuntu wathi hey wena sisaleso sithombe intombazane yayisusa bathi zokubaba waposta kuqala ugelo wasibuka usufeqala engakafi yeah so yeah that's the story about today so we've discovered the fact ukuthi uLondi London is the man and sokhumbula phela ukuthi futhi behijacka inemoto so I think 2 cars that he gave it to Londi that yabona futhi amadoda abafana bayasonda unganjani imoto yazi ukuthi uyintshontshile hayi belonge wena uyithathile akuyona yakho ngiyintombazane ufuna ngidrive ufuna kwenzakaleni kimi hayi but ke no Londi wanikeza imoto ezu2 wathi uLondi usathi uyatatamuka kwathiwa hold up le moto hijack so obviously usho umnikazi wayo wavela wathi hamba uyoreport ukuthi hijack uzokwenza njani kwaphela lo muntu ukuphuca imoto the only thing you need to do ukuze uyithole ngoba unayi proof ukuthi wakho you just go to the police and then you tell them ukuthi the car has been hijacked and that's what happened ngempela wagcina uLondi segaxe like one of the things wagcina uLondi seyishile ndoda ngaphela bandla singakhuluma nje uLondi wayishindo dabantu uhamba uyizamela amanye amadoda ke anyway thank you so much for pulling through make sure you subscribe ne